Sengfetho Eminem Umpazo imenemene Umpazo mgulududu Ustimu Shakira Ukandri kandari Bayenzi kandari Umpazo imenemene Umpazo mgulududu Amnandi kanjani Khonto? Sure. Amnandi. Yeah, sure. Ngitholakala va these days bafethu. Ngokuthi ngihlezi ngifike ekhaya ngibounce anitholakali. Kuleka macala abothina masifuni uzothola kada enzansi khabo section yangithola. Ngokuthi sehlezi isiblomeda macala hlezi sibambekile la life seyenzima. Manje bafethu iplan elithini? Akungcono isiqala isiganga bafisa sisiphandeleni yabo plus nala ikasuku scars. Njoba fithi ikhala ngani? Futhi sakhala la yabona nala ikasa kusaphandele ukuphandela. Aseshita nase kuhafu no nam. Section macala uhlangisene no promises. Bafethu sistress. Chopra King, hey. Scars sikunamalanga yo. Bra King, namachita wami la yakhala ngendlala la singabona yini. Athina sila kwamthembu Bra King uzosithola khona. Within an hour umuntu uzosifika. Yeah, sure. Section mfana wami uthi yibo abafana laba Yeah, yiba bafana laba. uyabathemba kodwa ukuthi bangawenza umsebenzi For sure, yeah. ngiyanizwa bafana bami konje uthobani lo Amkhonto lona, uGupta lona, uVivi lo. oh uveve umkhonto uGupta okay hayi ngiyakuzwa ke okay ningizwa kahle bafana bami Kolula kunzima kodwa kumnandi mase siphumelele niyangizwa so okwenzekalayo ukuthi osuthayo sisutha naye okhalayo sikhala kanye naye niyangizwa musi wesibili kumele nipapathiswe ngomlilo injalo lento siyazwana bafana uyangazi usection isikhathi sokudlala kunaso nginesikhathi sokwenza imali and once you are in kuyazwakala abashwe ayikhale injalo lento okay bafana bami akuhluphike ngiyathemba yonke into isobala so section angilethele bona kusasa abafana
Yo bafethu manje lentwana ayiveli nokuvela vele. Yo ka, yo. Iningi simeke vele. Ayiveli nokuvela. Bafethu asile kuseni maybe sezofika ngoba bhasi kudala lo. Uyabona Jehova umhlaba ujikile, uyabona Jehova isizwe siyaphela, izifo ziningi ezingalapheki, sekwenza njani na somandla ngiyabuza. Nayi le mpatha. Bafethu asiqalile bantu. Noma kanjani. Ifofa letha le plastic. Uyabona Jehova umhlaba ujikile, uyabona Jehova. Bafethu ivale usection vele. Ka usection kuloko nawo sanokunyamalala. Mkhonto. Yeka noma ngicapha ukuthi iphelele va. Maybe ijafile la kwaye. Cause yabona nje sigcina nekudala bafethu. Kunini silindile mfethu? Kuzomela sithi ukuyishayela iround. Ya, hey. Hayi, naye nokuba umashaya kulamalanga. Hayi, Ekupha ka kusintana yakho lekichimayo. ende yiyo mfana. Khambani ka. Khona imoto engifunayo, ngifuna uveve Mkhonto ukuthi. Manje bebathini ngathi la? Angazi. Okay ntwana, simehlomane, awungavaya no. Bafethu kushubile mele sisigadeni no. Mfana lapho ring ivara. Kumele sisibheke no. Umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, uthi yebo. Umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, uthi yebo. Uveluvume, uveluvume, uveluvume. Uveluvume, uveluvume, uveluvume. Uveluvume, uveluvume, uveluvume. Ngoba kekho omunye ofana naye. Baba ngivuma ngesilele, ngikubani faka senawe. Ulithema lethu baba sithi siyabonga, akekho omunye ofana nawe ngithi uphakeme. Silethe ithemba kuwe baba sithi uphakeme, ngithi amen. Nazi nezinja boss sekunjalo. Khambani no. Fuck wena Mkhonto. Khambani. Fuck wena Mkhonto. Khambani no. Fuck wena Mkhonto. Mkhonto bani. Mkhonto bani Mkhonto mfethu. Vuka macala. Mkhonto. Mkhonto bani. Vuka ka Mkhonto bani.
Angathi sekashile le muntu no. No, ayikho Aye, lento mfethu. leyo kubi. Ngayenzi. No. Aye mkhonto bani. Siya. Aye mkhonto mfethu. Siya. Yo ntwana mkhonto bathi. Ngeke bazokhabula imiliyoni isikhona amacala. Angishiyi. Siya. Kwenzakaleni? Awubani? Siya. Ana kanjani amadoda ayipheli isukile. Uvumile umoya wami sengithandazela izithela ngiyo angicela uNkulunkulu aphendule uvumile umoya wami sengithandazela Thepha mfethu ungasaba abo njengoba sebahlawula imiliyoni lakamjida kanje. Ayinathi kuzomela sibagcwalisele sibacacisele ukuthi ayiphele amajida na kanjani. Sizobona khona-ke kuthi mara kuyafana lo muntu ayi ukuthi uzovuma. King okhulumayo. Yebo ke. Ubani? Umkhonto? Intwanini le? Ngempela umuntu uyathelelwa ngempela manje. Okay ngiyabonga ukuthi ungazisa. Yer. Amacala ngiyazwela ngalendaba yenzakaleni vele la izolo. Sibali, ndakumane kwafika ikari mfethu yasbracket. Sanake lokho afika bakhipha intshiza bashamkhonta wela phansi. Hayi bale lethu lele no asana bathi because of zona leziya. Akumele sizibuyeleni sitholeni revenge bafowethu. Sawubona mama. Yebo kunjani? Ngiyaphila mama kunjani? Kahle uhlala laphi? Usuhlala laphi? Uphuma kuphi? Mama besizirelaxele namajita engojini lapha enzansi. Lezi zinto engitshelwa ngani engizizwa ngani ukuthi nihambe nithathela abantu izinto nidubula abantu nenzani. Kuyiqiniso lokho na? Mama mina into zokudubula abantu ugijimisana nabantu. Hayi mina ngizazi mama hlezi ihlalele lapha engojini. Nje mina okuningi angikwazi obakhulumayo. Wethi yami ngizwile kuthiwa kunomfana udujuliwe umngani wenu and nayo kuthiwa bewukhona lapha. Hayi mina mama angazi next besizambela nje nomkhonto besi3 yimi umkhonto nogelwakhe besizambela uthi umkhonto ngimkhaphe khona la baka khona kumalumakhe ayolanda something masijika lapha khona imoto bemile lapho sibona sesbracket sabaleka thina mabaceda kusbracket abakhipha isibhamu balanda umkhonto fika bamdubula lapha. Qhubekani nalempilo yenu Siya. Qhubekani nalempilo yenu igcineni nizozibona ukuthi izonifaka phi. Malwedi into engekho nje basukela labantu. Banisukela. Kulungile ngathi nihlezi nisukela. Yonke into nina niyasukela nihlezi nisukela. Hayi njalo nje mama basukela labantu nje basukela nje ngempela.
Yawe Gupta. Ngiyaphileka. Ukuphi neswe? Kunomsebenzi engifuna ungwenzele wona. Umfana bathi uphume nengudla lapho. Uyenza i-delivery. Ngisifuna lana lesikhwama. Ngisifuna lana. Ehe. Ya mfana wami. Awuzama ukushesha ngempela. Imoto elinde wena la. Uzothatha imoto. Okay boy. Uyabona Jehova umhlaba ujikile, uyabona Jehova isizwe siyaphela, izifo ziningi ezingalapheki, sekwenze njani na somandla ngiyabuza, abanye sithembele kusebe sijikele. Check. Afok wena sane, bengicama ukuthi nizophelela nabo Clever nina Khambani no. Khambani. Senikwazi ukubhodisa umaqala ethu nje nina nabo Clever nje esubeni. Check, letha lesikhwama. Khambani no kaw. Timbalicious. Hamba kahle webhuti. Hawu. Sewenze njani manje? Lalela webhuti. Anginayo indoda mina. Ngiyindoda. Yimina uKing bhuti. Awunginike engikufunayo webhuti. Ngizophuma kuwena. I want my territory. Ngifuna indawo yami. Khuleka webhuti. Angithukanga. Angisatshiswa. Angithukanga webhuti. Ayibuye bonani. Uvumile umoya wami, sengithandazela izitha zami yo. Yes. Khambani. Ngenzeni? Wasakhumbula ubhodisa umaqala ami, letha nale code. Uvumile umoya wami, sengithandazela izitha zami yo. Angicela uNkulunkulu aphendule. Uvumile umoya
abanye sithembele kusebe sijikele sithembele kuwe Ikusebadi sikhambani badi Amnani njalo. khawuchafile kulamalanga zithini ukhuzi Next ngicela khona yekazi khamba. Next akho njalo ngifika la kwakho wathi ayawukho libili lakho lithi alisacaca ukuthi ufanga ukhuzi Next ngicela khona yekazi. Mfana kambani ngumzinero yazwela wathi hayipikiri saleza mgcwalela nje ekhanda badi Leya njani ngizengele ngaze ngayithola njani. Sema ngithola nje. Ngabela ngayigcwalisa igegile ekhanda ngaqeda ngayo. Awusebenzile kupha badi Ayizinto ngachitha. Usho nomkhonto ujabulile la khona awukhuthele mfana lento eyenzile akuba nesibindi badi Mina ngisho ubonile ukuthi ngibhekene lo macala usho. Kuthela kuphi lekhehla lo Uyangicabe njalo masilivulele ngoba vele yanethe. Afide Sanibonani madoda. Wewe mkhulu njani? Siyaphila njani madoda? Asaphila mkhulu. Ngiyabonga madoda. Hey sesifile imvula manje. Hey safa imvula yana. Yanetha le mvula madoda. Ngiyashaya ngifile. Bafana bami umoyo uthi anginitshele shintshani ukwenza bafana ngibona chitheka igazi. Bona ingozi bafana. Matala yini manje? Hey hayi bafana. Ngibona ingozi. Ngibona ingozi bafana. Hayi. Kutha ka ukhambani no ngidala lakho mfana. Hayi matala nosokwenza njani? Namhlolo wethu kutha. Akunamhlola mfana wami. Akusho mina kusho umoya. Ukuthi uyakuthatha noma ukuthathi lokho kodwa ngibona ingozi. Dilika matala, dilika. Ya phuma matala phum. Akunankinga ukwehla ngizokwehla kodwa nizwile. Ya thatha nale pipe lakho la. Aliyasibhedela lekhehla mfana. Hello. Yebo. Okay, I know. Send the location nesikhathi. Ungisendele yonke imininingwane lapho. No problem. Okay. Ya weGupta. Uyaphila? Ya ngifonela uThemba ungitshela ukuthi no kumele sidibane angazi ukuthi uphe kwani. Okay. No, akuhluphi. Uthi uzongisendela ilocation. Lungisa abafana lapho. Angimthembi neze lo mjitha. Lungisa amasotsha, mina ngizonisendela ilocation. Nesuka kuyena. So bese siyamngena. No, akuhluphi. Nozwa ngami nina. Okay, no problem. Asibongeke. Umoya wangu yavuma, umoya wangu yavuma, umoya wangu yavuma, uthi yebo. Umoya wangu yavuma, umoya wangu yavuma, umoya
Kusebadi. Khambani badi. Amnanje. Moja. Amkhozi khambeni since ngimeli call yakho. Eish macala nami ngisalenda icall kaBraking nje. Amara no macala sekasendile location nesikhathi. Shostande ngihlanganisa amagita asheshe sifike. Afide badi. Manje le section macala mawubhekile singayithola since kumele sihlanganise amagita. Mfana mina ngisayicavi leya. Mara maybe macala khona into asesebhizi ngayo kwazi ba. Khona ukushaya amanzi mfana la siyakhona akuzoshuba badi ngiyakutshela mfana. Macala kungako kumele ehlale siready kuloko. Mfana yikho enye indlela kumele sihlezi vele siready mfana. Macala makayikho yinye kumele sibangene kuloko. Mfana yikho enye indlela badi. Ayikho badi. Aveli macala flopezi sibuya ngokubona athi ngisiphi. Afile badi. Sure Braking. Gupta, niyaphila. Ayaphila Braking uNukrane. Ukuphi nendawo? La 35 Braking. Wena ukuphi nendawo? Ngila extension. Braking sekwenzakalani manje? Hey, noma labantu bekhipha ibhamu weGupta. Athi ngizama ukuza fast lapho Braking. Stadion mfana. Egupta badi. Kusebadi. Uyasho vive macala. Ukraine njalo. Ngiyaphila kunjani Gupta? Asiyezi mthani badi. Come on. Bafethu Braking uthi bamhlasela lapha extension. Aningilinde bafethu ngiyeza no. Sheshe ba. Kuse Gupta Ukraine macala. Kuse macala khomnandi njalo. Khambani badi. Ishaza khala njalo. Uma kubize yini macala. Section kuthi umbhelela zoluluku macala uthi Braking utholakale la emadamini njalo. Abobana bamcishile badi. Muvyasa abomthimbana ayikho yini. Alezana zikhanyi badi. Nje kumele sisicacise kuloko. Azikhanyi badi, azikhanyi. Badi manje uthi kumele sikhanda uviya ngeke siveleseke indaba evele iphele kanje badi. Kusho nje nami ngeke ngiyayibona njalo. Kumele ikhali badi, kumele ikhali, ngcono zikhali. Njalo. Hayi njalo. Umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma, umoya wami. Yabona Mthimbane beach army uphethe staff esigrade blind yawuthiyana yabona. Yabona le staff lesi yasibuyila, asitholakali la. Mina James ngiyakuthenga. Ngiyakuthenga kakhulu. Umoya wami uyavuma, umoya wami uyavuma. Mina James. Ngiyakuthenga. Sure, sisonke ngayo. Awushuyi. Yini madoda? Bafowethu. Le ngihamba nayo yonke. Hayi Braking ngisizwe.
Zona lishisa la. Akusiwukuthi yamona. Angazi mngazi. Upolisa bafowethu. Wapolisa noBrakini. Hayi singayikhuluma mfethu, singayilungisa mfethu. Asikhulumi next. Ayikho into engizokhuluma nayo. Kwavela omnyama manje yini lo chatting? Ya ukeswambile. Awuvula umnyama ubonakala. Ngoba uhlala phansi ufuna ukukhuluma naye. Ngiqeda ukuthola i-call ebuya kini. Ngisi kuphi mama ngoba kithi kula. Ngini khaba baba wakho? Mina nginawo baba mama. Uyazi na ukuthi ubaba nomama empilweni yami akekho umuntu. Ngenani? Sawubona mama. Yebo sanibona niboka kanjani? Kunjani mama? Saphila. Saphila mama. Wo uthi yami. Muthi yami. Hayi, soboshiwe. Thiyam, uthwekwe yentata. Uthwaka tubo la Themba Zulu. Leba khotsi ba hayi. Khatsama lo yena ntati. Hake. Phela lo Themba Zulu ukukhulunywa ngawo ubaba wakho. Ubaba wakho lo Themba Zulu. Lendoda, unelungelo lokuthula. Yonke into ozoyikhuluma izosebenziswa against you enkantolo. Asabe. Hawu mina ngathi ngizokutshela phela ukuthi kunabantu kuthiwa babulala ubaba wakho kanti yini? Hayi mthatheni. Mthatheni. Imani ithola ku Goliath, ibuthi ithola ku Goliath, nengane ithola ku